sanibonani, I'm back again. Story number 2 ka-Firstborn High School. Okay, ingane yami endala. Okay, ngibone WhatsApp mina ngisemsebenzini. Okay, WhatsApp ngicela ngiphi inamba kamalume. Uma ekhuluma ngomalume ukhuluma ngomunye ubhuti like esihlangane naye la edrobheni. Like uSibongo Vanana, yayibona leyo nto. Not ukuthi ubhuti, not ukuthi umalume wakhe ngoba wasekhaya, no. Like umkhaya uSibongo Vanana. So ingakho embiza ngomalume-ke. And umfana nje ophilayo usuke emakhaya se-right ngalendlela. Ngathola ukuthi isibongo sakuboka mawakhe, isibongo sakithi. So ngithi uzalo anti wami, yena athi mina ngizalo umalume wakhe. So ungibiza nje mzala. Singibona like ifamily yegazi but ungibiza mzala. Okay. Unginikeza inamba kamalume. Alright, ngithi mina okay. Uzoyenza inamba kamalume, awuyanga yini esikoleni? Athi ngikhona. And ngesikhathi ethi ngikhona mina ngicabanga ukuthi okay kusho ukuthi ukhona endlini. Kanti umuntu usho ukuthi ukhona esikoleni. Angithi manje into engididayo sithi masihambe ama-school meetings sitshela ukuthi ingane ayiphathi ifoni. Angazi-ke nami kwenzeke kanjani asahambe nefoni esikoleni, but okay. Kanti ingane yami ibhekene ne-issue esikoleni. Kuney'ngane ezintshontshe ifoni. Kushuthi uthe mephuma ngebreak yena washiya ubhakha eklasini. Uma eshiya ubhakha shuthi kwakhona iy'ngane ey'ntshontshe ifoni la ezintshontshe khona. Shuthi uma sey'bona sekuyabheda sekujampile zithatha ifoni ngqo kubhakha kaSithabiso. Luckily kanti kunentombazane ebonayo. Yabo. So uma eshiya ubhakha eklasini uboy wami iphela ibreak sebuyela eklasini. Mebuyela eklasini, okay. Mebuyela eklasini kanti naba laba bantu laba befoni. Okay. Ebese bethi sicela ifoni yethu. Athu ifoni. Angiyazi mina ifoni. Shuthi bavele baqonde ngqo ebhakheni wakhe bayikhiphe ifoni. Uma beyikhipha nengane yami iqale manje beshocked ukuthi hayibo le phone iqhamuka kanjani yabo. Okay. So sekuwukuthi ke sebeyam-accuse ukuthi untshontshe ifoni. Kusayi leyo nto yokuthi uya-accuseka uyaphika nabo bayamtshela ukuthi hayibo na ifoni zithole la kubhakha wakho. Kuvele kuqhamuke enye intombazane ithi akayintshontshanga lo ifoni. Ngibobonile mina labafana bethatha ifoni beyifaka ebhakheni wakhe. So ingane yami-ke yayithola isisinda kanjalo. Kahle kahle nje yayisenje iproof isikhona ukuthi intshontshile ubhakha uthola, ifoni itholakala kubhakha wayo. So izinto ey'kanje ziyenzeka kakhulu. Ingakho kubalulekile ukuthi abantwana bethu if kuwukuthi baya esikoleni siyenze sure ukuthi siyabakhulekela. Ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo esikoleni. And uyacabanga mina ngisemsebenzini ingane sine-issue esikoleni and inkinga angayazi eyenziwa abanye abantwana sebezofuna manje ukuthi lo wami abukeke engathi untshontshiwe. Angisho ukuthi naye akaganga, uyaganga njengezinye iy'ngane but akufanele athwale icala okungelona elakhe. So izinto-ke ey'bhekana ney'ngane zethu, iy'ngane zisuke emakhaya kubo zikhohlakele. Umuntu uma esebona ukuthi usenenkinga bese efuna ukubheca omunye. So ingane yami yasinda kanjalo-ke esikoleni. Ingakho kubalulekile uma singabazali sibathandazele abantu bethu. Ukuthandazeka akudingi ukuthi uze ube yikholo kakhulu, no. Just pray for your kids. Before umntwana nje ahambe esikoleni thandaza. Noma kuthiwa-ke mhlambe kakhona lokhu kokuthi-ke kwenzeke istori esifana nesami. Ziningi izinto ezenzakalayo esikoleni. Kunama-satanist, iy'ngane ziyawa, ziyabhoqoza, kwenzeke lokhuya. Kubalulekile ukuthi sibathandazele abantwana bethu. Yeah, injalo sithando zami. So please when you watch my video, like and subscribe. Thank you. Kumahala, ngiyanithanda my YouTube family.